Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimanti umabuyu ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthelitswa yiphakathi. Hey yo South Africa, say this one with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Another day, another dollar. Hey yo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa yiphakathi. Alrighty guys, CMTV, couple switching phones. Thank you so much for subscribing guys. We are on the road to 0.5 meter. Come on guys, help us out at least. Let's reach 500,000 before the end of the year. We love you so much. Let me work. Sanbon. Ninjani? Shap saphila. Sorry siswami kunivimba. Mina ngutshintsha igama lami. Angithi benwalk? Singawalka sonke. But sicela ukunibuza imibuzo. Umbuzo mayelana nani? Shutha mina into engihambe ngiyenza sami ngihambe ngibuza abantu ukuthi bathandana yini into kanjalo so that sokwazi ukuthi sibonise other people who wants to be in a relationship ukuthi abantu abathandanayo ba behave kanjani kwi relationship makuthi aninkinga. Just few questions and then ngizomthetela nami. All right. Are you guys dating? Awunjaya. Wena njaya mina ngathi ushayi guy nje yizini. Ubani igaba from? Peter. Peter. Peter from? Peter from Johannesburg. La George. CBD, yeah. Emakhaya ngithanda emakhaya mina. Emakhaya? Yeah. Oh, Limpopo. Limpopo. Yeah. Yeah, ngiyaphakamisa Limpopo I represent. But which side? Sikhukhune. Haskukune. Bruh, I was in John Fest, bruh. Kolibwa home, I was there, bruh. You know. Yeah. So what you wanna say to me? Why when are you scared to Haskukune? I went there. Got top sida. Nebadlala pina ya Haskukune football. Am I right? Yeah, you're right. They always play the song, right? Big up to Haskukune, big up to Skukune. Even Lee, he's from Haskukune, so big up, guys. So my brother, when a mama's when nobody come from KZN. inkulu kanjani? Yanongoma ehlophe enkulu. Awema asaveni besihamba vele. Awuthi nganibambezeli phakamisa unongoma bafethu ngoba mina mfowethu la ngikhona nje ngilana nje ngisafe ngakaze ngikwebheke. It's because of insizwa zakanongoma ezingigadile. Phakama doyaza. Thank you lapho mfowethu. Singahambela ngalana because ngibona ukuthi kunane imoto lana kulesiphithiphithi sase Joburg. So ngifisa ukwazi usenesikhathi esingakanani nithandana? Sekunyaka. Yebo. Oh, so wena nomsa yini le oyithandayo ngomjida wakho? Ngithanda ukuthi uphansi, umuntu alright. Oh, uthanda abaphansi aba right. Nobuntu. What's ngalana? Bafanas, phalana amanotes unomsa uthi uthanda my brother ngoba uphansi unobuntu and uyilo muntu alright. Wena my brother, what is it that you love about unomsa mfethu? Yazi izinto eziningi mfethu. Yangihlonipha. Njengoba imdala kanje yabona. So ngimthandela ukuthi yangihlonipha izinto eziningi yanginceda ngazo futhi. Yabona. Intanga zami vele ezibhaya zingihlonipha. Ezihlonipha yabacross. Bangicross kanjalo yabona. Okay. Hayi no power. Nomsa usabi mara ukuthi uzoboshwa. No, ngisabi. Okay. I know but I'm ngikrume grand umphathe grand. Mara uyalishaya yini ishizolo ba? How's the workforce ihamba hayi man? Shutha le ntwana yase Sikhukhune hayi. Iliphethe ke mfethu ibhola. No Comments. No. Ngikhetha ukuthula. Oh. Awe mano. Awumkhaya uyakwazi King Indlovu? Yebo ngiyakwazi. Ngiwakhona mina. Wow, ngiyajabula ukwazi. Ngiyabonga. Uyabona ukuthi King Indlovu ayikho ncane? Ayikho ncane inkulu kakhulu. Yayibona ikuphi?
Yayibo yenzani egoli? Yes. Yeah, njayami asikhukhuni. So my brother, I want to know from you mfethu ukuthi wena njengoba usuqulokhu uqalile ukuthandana noNomsa seninesikhathi esingaka uyamthemba yini? Yebo ngiyamthemba yena. Akaze nje mhlawumbe usole ube nezinsolo ukuthi mhlawumbe khona into engabhalansi. Hayi angazi. Wena my sister, are you happy and uyamthemba bye bye? Yes, ngiyamthemba. Awukazi umsole. Lutho. Alright. Hayi no, no. Ngizama ukubhalansa izinto. So in a scale of 100 wena bhuti wami umthemba kangaka umuntu wakho? 97. 97 ubu 3 wena. Sebekufundiseni manje. Room disappointment. Hayi ngizothini? Power to that power. In a scale of 100? 90. Hayi bonomsa. Hayi bonomsa. Uthini wephi? Utheni wephi umbuzo? Makunengane ezuthu nje. Hayi bafethu. Bafethu imani 10 3 it's fine, but as long as we still love each other it's perfect. We understand because we need to have a disappointment. Uyayibona into le, but I love it. Angithi uyamthanda uthami uNomsa showcase Nomsa, angithi uyamthanda umuntu wakho. Cela umgayi hakhe mfethu, cela umgayi hakhe. You will never know. Maybe it's the last hug. Hawu, angisadedelani engisengothini thaqabe nithi niyapi? Where were you going? Besithathe walk. Ngithathe walk. Sisilula inyawo. Awula idropeni niyachoma. Inokulula inyawo. Ya, shawa umoya. Hayi wena. Ufuna begcwale ngathi. Qala ngeghost. So kunento esiyenzayo la nekuthiwa i-loyalty test. Njengoba nithi niyathembana, it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena Nomsa unike umuntu wakho iphone for 60 seconds, naye akunika iphone yakhe for 60 seconds, and then check ukuthi nifletha nabo bani on your phones njengoba nithi niyathembana. Angithi wena awuthama ujola naye kuphela ujola nabanye abantu. Yeah. Nawe Nomsa ngithi ushilo. Yebo. So akunankinga mas No problem. No problem Nomsa. No problem. Njayam. Indaba mfethu waqala wakhala ngoisho. Musa khuleka uliwe iphethe i-charger. Mangamemeza nje manje angagijima. Already. Yes, I'm ready. Sizoqala ngefoni yakho. No problem. Bye bathi ladies first angithi. Yes. Awungitshele balance kodwa kule relationship yenu njengoba ngathi niyasabana nje. Ngiyabalance. Kuyabalance. Okay. Sivulele ke tate. Siswama ngapha kanongo. Ngicela ungivulele, Ayinaphi? Eyakho le? Hayi. Eyakhe. Ayinaphi? Ma, guess uyayazi. Okay. Sure. Now WhatsApp. Right. All right, guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type that John this. Type la put I love you. Sister Ranta bakushelini. Umuhle kangaka kodwa wena. Bangishe. Abakushe wenza njani? Ngiyabagaba. Abakapa. Uwe lona ngithi. Anjaya. Yazi wena. All right, delete lapho type what I miss you. Fakathi gcineni. Matatazeli. Cha uyamthanda. Siyambongela. Yeah. Okay, delete. Faka emoji yebrinjole. Hawu. Faka nempentshisi. Ungitshela mangaveli lutho usho makuvela something noma mhlambe nawe uyayisenda. Ayiveli. Okay. Phuma lapho type sex. Izinto ekunokuxoxwa ngazo lezo. Kuthiwa siyodlala into umdlalo antambama. Kholothu nawe uyiceli. Wena into enza kanjani mawuyidinga isho udinga ushayisha ndezi. Hlezi sonke mos. Hlezi nechilele. Yeah. Okay, cool. Nje bungenani nje. Shukuthi. Imake come outside. Sisayiro bakapha ngempela. Yes. Kasho uthi loyal kakhulu ne. Hayi vele kodwa kanongoma ke vele awuthembise kuwena manje utshela mina ukuthi manje sesijona kanjani lidenge. Hayi una Facebook? Yes, I do have. Okay, asingene Facebook lapha ku inbox. Yeah, back. Ngena la. Faka iheart. Bancane nalabantu laba
Hayi. Aswini. Phuma. Una Instagram? Yes. Shit. Ngena. It's nansi. Ngena lapha ku DM. Type lapha no love you. Hayi sister relax ngizoyipequlula mina le phone. Funa ukwazi ukuthi awucheating ngempela yini. Cha. Inenhlanhla ke lensizwe. Dingeka abantu abakanje. Abaqhama ngapha konongoma. Abazosibamba nje isimilo nje mfethu. Mama azahlale ngentombi. Good. Okay, nothing. Ngena la kuma message, phuma kuma message ephone lapho. Uthi I love you. Khona into engasivele. Angithembe nje ami sengineminyaka ngiyenza lento yazo. Yezwa. Yeah, ngiyakuthemba. Ngithembe. Zokulungisela i-relationship yakho mina. Kolutho. Uzizwe njani ukumbona mfethu ukuthi ujabulile ne? Ngijabulile kakhulu. Because wena mina ngiyakuthemba nje yami. Wena mangikubuka mfethu ngiyazi vele ukuthi noma singangayi-check-ke kuyambona vele ukuthi Hayi, why? So khola ngokubona njengoThomas. Thomas. Musa. Ntwana savule la. Iyakhiwa le. Oh. Kodwa mama zakhe. Oh nawe keke. Uyakhiya nje hawu kahle. Yeah, bamba njalo. Na WhatsApp ngizocela ume lapho ke ne. All right, guys, we are on WhatsApp right now when we are about to start the journey. Please type for me, put I love you. Ish. Oh, mama. Sister, ngizocela ungifundele igama. Ungene kuye lokho ungasondeli bhuti. Ngisondeli. Funda leli gama olibonayo la ngithi uwe lo. Yep. And then ubani ke lo. Mas noluthando. Yazonke. Uyathanda amazulu lo mfana wakhe mbo? Yeah. So uququdu nothando lo. Because naku bathi I love you. Nakubhadla impela kuningi. Awunyuke phezulu. Bathandana. And sebenesikhathi. Sebenesikhathi yeah. Labantu baxoxa njalo futhi. Baxoxa njalo. So nesiswami uzoqhubeka ujwele nalo njengoba umbona lona ukuthi ukufebela nothando. Cela uphume futhi la utype lana uthi I miss you ufake iheart sibone ukuthi kuzovela unothando nobani ke manje. Sengiyibuzela kuwena ke mawukuthi ubona kuyi relationship lento yenu. Nakho. Ufunde makuvele unothando ngiyambona usevelile. Ufunde nawe uyavela lapho uyakhunjulwa kodwa nawe. Funda maka. Nangu noSamke. Kuthiwa I miss you. Uthanda amazulu ne? Ish, mfethu. Amnandi. No, it's uSamke. Ish. Akusakhulumeki. Chaza phela ngisho ukuthi uyachaza ukuthi uSamke kwenzakalani. No, like besifletha nje kuphela Wow, noSamke. beniflet. Nje kuphela. Wazi ukufletha wena. Kuphela next. Ukho kuningi, ukho. For how long? Sukwazi ukufletha wena. 3 months. 3 months. Hayi baflethi bayajola. Hawu, Asijoli. Hayi aniflethi niyajola. ngiyathandana. 3 months. Tshela iqiniso. Hawu. Ayikho lento eshoyo. Sukwazi ukufletha wena. And akusuye yedwa yabo Akusuye yedwa. bayavela. So awuthamona so uyayibonela nawe angifuni ukunimoshela isikhathi. Uyabona ukuthi ubamba ukuthi ubhizi. Kahlahle nje faka bemshanga. Na sister ungamshayi miyeke. Ubona uhlize kanje, uyangithethisa njalo. Uzenza umuntu omdala kunami enesiyajola. Ngisuke ngithethiselani? Ngiyahlanya mina ngithethe into engekho. Ngisuke ngithethisela into engekho. Ngivele ngibona izinto engekho. Mina ngishite njengomuntu wakho nje. Wenza nje awuqala uhloniphe wena kuqala then nami ngizobona ngawe ke ukuthi kuyahlonipha. Njalo uhlezi ungithethise njengomuntu omdala nje. Kwamele ngikuthethise because awenzi kahle. Why kumele ngithule yini lesefonini yakho? Yini leyo? Manyala amandla ase Nawe futhi hayi. Cha, akusakhulumeki. mina. Yenza kanje. Awuthemba Uyasimoshela phela. Wenza lento le. Nesikhathi singakanani? Ungangifaka endabeni zakho mina ngizama ukusiza wena la.
khuluma iqiniso wena. Ngisho ngikutshela manje. Khuluma kusakhulumeki. Unesikhathi esingakanani uJola? Nesikhathi esingakanani? Phendula umbuzo nithi ngabusi unesikhathi singakanani? 3 months. 3 months. Ngihleli mina la ngiyahleka nawe wena ubhizi. Siyafletha. Benisebenzisa ikhondom. Hayi asikazi sa. Benisebenzisa yini ikhondom wena khuluma iqiniso? Ya besisebenzisa. Shuthe balaleleke badlene, shuthe umdlili yabo ukuthi ubekwenza isilime ephike ukuthi abenza ngalutho for 3 months. Kancane. Nawe kancane futhi awuthami. Hayibo. Cha ubhuti akenze lutho uwakaza akangakuthuma ubhuti. Imini fanele ngitshele wena ukuthi urelax. Hayi wena ukuthi utshele mina sekuyiyakho in the show. Relax. Wena into engabe yayenza ngabe uyaxolisa ngoba wena Ngisuke ngizokhuluma naye kahle. umwayipho ufuna ukumbamba. Asambe baby. Asambe. Hawu wena ufuna ukumbamba naye ufuna ukubamba. Ungenza kanje manje. Ukwenza kanjani? Ungenza kanjani wena ungenza kanjani? Mase ufuna ungihlaza manje. Ngiyahlaza akusikho ungihlaza wena lokho wenzile. Wena ukuhlaza wena. Uyangihlaza manje nawe. Wena ukuhlaza. Ngeke akuhlaze uma ungekho ukuhlaza. Baby. Sister ngicela ukubuza kuwena. Usafuna ukuhamba naye lo? Ngifuna ngisahamba. Okay akasafuna ukuhamba nawe. Wena sister usazoqhubeka ujole nalomfana njengoba umbona ukuthi lo mfana lo uthandana namantombazana awu2. Cha ngeke ngisakwazi. Okay awuthami kuma isistuthu asakuthandi mfethu ngoba wena uyafeba. Kanti kuba uyaxolisa. Ukuba uyaxolisa. Angisona uyisigora, Xolisa. Xolisa nje yami. Ukuzehlisa nje. Okay sokhuluma sonke ngisho kahle. Khuluma manje. Phela lento itholwe yimi. Sokhuluma sonke kahle. Nakhuluma manje. Why kumele yena yazi indaba zethu? Angithi mina engitholile. Ngiyavuma ukuthi ngene indaba zethu. Wena uyavuma ukuthi yena ngene indaba zethu. Ngiyavuma cause uyena uyitholile ngithi mina bengilibele ngihleka ngazi. Ya, indaba ungivalele ngaphandle manje mase kumele ungifake ngaphakathi ngoba yimi ngikusizile la. Wena awuthamba uzofela isikhathi ngani? Awusizanga mina usizuma isister. Ngisizile na ukusetha free. Angisizanga. Imfihlo Manje sophula i-relationship yethu. angiyiphulanga ngiyayilungisa. Wephula iqala wena wayiphula. Ngenza strong. Strong ngani ngoba uma akasangifuni manje. Yabona ukuba ukhuluma iqiniso in a relationship my brother, i relationship and stay clean. Yabona ukuhlala nama secrets kuyasinda. Mama. Ayikho into engizoyima la. Ayikho into engizoyima. Ayikho kahle ayikho into engizoyikhuluma nawe. So sister mtshela amazwi akho okugcina ke mase ngoba vele nakho vele usaqhubeka niyawalka njengoba benithatha iwalk or mhlambe mina ngiyajika ngisawalk ilutho ayisafuni lutho uzongihlanganisa naye. hayi ke sister sengakudedela ke thina uhambeke angithi uyahlukana naye or usazomnika ithuba lokuthi akho into ithuba uzomnika lona la. mfethu uyalicela yini ithuba uyalicela yini Sakaza Ima. wena lokho uthi ima kodwa lo muntu uzokushaya futhi Angeke angishaye futhi. akasakushayi manje kade uthi wena uyashawa wena awusashawa wena sister mdedele futhi ahambe nomuntu wakhe dedele hawu wena hey awuyeke ingane vusa It's going crazy, it's going bananas. Umshana ukhala ngokushawa kodwa uyayifebela kodwa futhi ngapha it's Bibili King. My name is King Ginger Cream de la Cream intona seking indlovu bafethu and it's going crazy. Hey, we are working under very very scary circumstances. Whenever we shoot there are cars that are passing always want to operate the cameras and everything. So guys, please when you are home always make sure that you pray for us ukuthi sibe safe la emgaqweni bafethu you know because sometimes unokuthi uzama ukuzoyishuthela icontent kudlule nje ingimoto 7 times nje bethu to 8 times but we love you guys and thank you so much we will keep on grinding hey yo boom it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami we are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi